Ngicela sivule kwekaPetru yokuqala kuchapter 2. Namhlanje verse 18 kuya ku25 uFirst Peter chapter 2. Cela ke uqala ngifunde. Zinceku thobelani abaqashi benu ngokwesaba konke, kungabi nje kwabalungileyo nabamnene kuphela, kodwa nalabo abanesihluku. Ngokuba lokhu kuyabongeka uma umuntu ngenxa kanembeza ngokuyintando kaNkuluNkulu ethwala izinsizi noma ehlushwa ngokungafanele. Kunamvuzo muni ukubekezela lapho nishayelwa enikonileyo na? Kepha uma nibekezela lapho nihlushwa nibe nenze okuhle, lokho kuyancomeka kuNkulunkulu. Nabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, wanishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Ongazange enze isono nokungafunyananga nkohliso emlonyeni wakhe, owathi ethukwa akaze aphindisela, ehlushwa akaze asongela muntu, kodwa wanikela kulowo owehlulela ngokulunga, owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile kulungeni. Ngemvimbo yakhe naphiliswa, ngokuba nanjengezimvu ezidukileyo, kodwa manje senibuyele kumelusi nomphathi wemphefumulo yenu. Amen. uPetru bekade ebatshelile ukuthi uNkulunkulu usibizile njengabazalwane, wazala kabusha ngenhloso yokuthi siveze ubuhle bakhe emhlabeni. Abantu kufanele bamazi uNkulunkulu, bamazi njengoNkulunkulu omuhle, ofanelwe ukukhonzwa, ofanelwe ukudunyiswa, ofanele ukwesatshwa ngenxa yendlela thina abazalwane esiphila ngayo. Sasindiswa to proclaim his excellencies, washo njalo uPetru. Now lesikhathi abhala kusona isikhathi seyinhlupheko ebandleni, kunama persecutions. Amaningi asavungama ama persecutions. Kodwa asazoba worse ngoba uNero kusazosha lapha eRome, kube nomlilo omkhulu. uNero ukuze umbuso ungamvukeli, uNero kwakuyi-emperor, ablame amaKristu, wathi amaKristu ashise iRome. Kusuke-ke isidubedube sokuzingelwa kwabazalwane nokubulawa kwabo ngaleso sikhathi. Ikulezo insuku nje kupublisha leyo nto embusweni wamaRoma. So uPetru ufuna abazalwane bazi ukuthi baresponde kanjani mayifika inhlupheko. Bakuzona vele ngenxa nje yokuba hostile, yokumelana kwabantu nabo njengabazalwane ngenxa izinto eziningi, kodwa futhi kuzoba worse. uPetru uyafuna bazi ukuthi bamele ukuresponda kanjani ukuze uNkulunkulu akhazumuliswe, angahlazwa ngesikhathi inhlupheko zikhona empilweni zabazalwane. Last week sabona ukuthi uqale wabanikeza iprinciple, umgomo nje othi thina njengabazalwane simele ukuyithobela izimiso zabantu, meaning ama-structure e-authority, abantu abaphethe ngendlela ezahlukahlukene phezu kwethu simele ukubathobela njengabazalwane. Then wayi-aplya leyo nto kuhulumeni okokuqala, wathi bamele ukuthobela uCaesar, i-empire yaseRome ngesikhathi ebhala, no-governor ayebathumela i-empire ukuthi bazobusa phezu kwabantu. Sabona nathi sibizelwe kulokho njengabantu abaphila kulesi sikhathi. Then ke namhlanje sobona apply le principle yokuthobela izimiso zabantu, apply kwiqila ezayisebenza ngaphansi kwabantu abathize ababeyi-owner lezi iqila lezi. Khona iqila ezayiphenduka zibe amaKristu. uPetru ufuna zazi ukuthi zimele ukuyiphatha kanjani kulawo ma-relationships okusebenza kwazo. Ngaleli yasonto elilandela ama-Easter sobona apply lento kubantu besifazane ekakhulukazi ababegane amadoda angakholwa, ukuthi bona bamele ukuba abantu abathoba kanjani
phansi kokubuswa abayeni babo yize noma bengalikholwa izwi likaNkulunkulu. Kodwa namhlanje sibona indaba yokuthoba kwabantu ababeyigqila ama-slaves ayebuswa ekakhulukazi abantu ababengayiphathi kahle bengenabo ubulungiswa ukuthi uPetru ufuna bayiphathe kanjani la. Kuningi ezokufunda kubona bazalwane, ngoba uzobona la ukukhuluma ngendaba yokuhlukumezeka ungenzanga lutho. Sometimes umuntu uyahlukumezeka kunezinto azenzile kumfanele ukuhlukumezeka, njengokushawa kwengane nje ngebhandi mayikade igangile, njengokuboshwa komuntu afakwe ejele ngoba khona into ayenzile. Kodwa sometimes ziyafika inhlupheko empilweni yomuntu engazange enze lutho, ahlukunyezwa abantu noma nje kufika ubunzima empilweni singekho isono. Siyafunda la ukuthi uNkulunkulu ufuna siresponde kanjani uma sifika kulezo izikhathi ezinjalo. Now umyalo wakhe, the main instruction ukuthi igqila ayibathobele omaster bazo ngendlela enenhlonipho, even nalaba abangenabo ubulungiswa. Ayithobeli nje kuphela abalungile kodwa nalabo abangalungile. uPetru kuyabona ukuthi lento ayishoyo izoletha ukuhlupheka kulabantu akhuluma nabo. Makuthiwa thobela umuntu ongalungile, kusho uzobuya kuhlukumeze lo muntu wena kuthiwa thoba, kuzoba nobunzima okuzoba khona empilweni yakho. Ngakho ubanikeza izathu eziwu4 azama ukubagqugquzela ngazo ukuthi why kufanele bathobe even noma kuthiwa bayahlukumezeka. Uthi into enhle leyo phambi kwamehlo kaNkulunkulu, inomvuzo phambi kaNkulunkulu. Okwesibili, babizelwe vele leyo nto ngenxa yesibonelo sikaJesu. Number 3, nokuthi iyona nto uJesu ayifela ukuthi bakwazi ukuyenza. Le nto yokubekezela einhluphekweni ungazange wenze lutho, uJesu wafela ukuthi kube njalo ezimpilweni zethu. Ngifuna ukunikhombisa lezo zinto masinyane, then kunama clarifications engifuna ukwenza ekugcineni uma isikhathi sivuma. Njengokuthi nje kusho ukuthi asibekezele, asikwazi ukuzama ukuyikhipha ebunzimeni, asikwazi ukuyilwela ngezindlela ezithize ezisemthethweni uma sibhekene nobunzima. Ngiyafuna ukuzama ukuclarifya lawo ma questions anjalo. Verse 18, zinceku bathobeleni abaqashi benu ngokwesaba konke, kungabi nje kwabalungileyo nabamnene kuphela kodwa nakulabo abanesihluku. Zinceku means domestic slaves. Umbuso wamaRoma wafunctiona ngeslavery. Abantu babenqotshwa uma amaRoma ephuma eyolwa, anqoba isizwe, athatha abanye babo abenza igqila. Isigqila umuntu o-ownwa abanye abantu. Uku-owna njengalokhu umuntu e-owna amathuluzi akhe, njengalokhu umuntu e-owna izimbuzi nezinkomo zakhe, nawe umuntu o-ownwa abanye ngoba ninqotshiwe empini, banithatha ngenkani ifana nokuthi bakidnaphile. And then ke manje abanye ezinye zalezi igqila izosebenza emasimini la ama-citizens engathanda ukusebenza khona umsebenzi onzima emasimini, bayifaka emasimini, zisebenza mahhala, ayikhokhelwa, kodwa zinikeza ukudla nezindawo zokuhlala, zisebenze lapha. Awuvumelekile ukuhamba mawubaleka, ubanjwa ungabulawa ngisho ukubulawa. Mawugoloza ukusebenza kunama punishment, usually babeshawa ukuze basebenze ngendlela okufunakala ngayo. Ezinye bayifaka endlini, isebenza esama domestic workers. Ezinye zale igqila umuntu usebenza emakhishini, uyaklina. Abanye babeqeqeshwa baze babe nama skills, mhlambe lo mnumzane lo usomabhizinisi, ezinye zeyigqila zakhe seyimanager ngisho incwadi zama accountant. So kwakunama levels ahlukahlukene ezigqila ezayisebenza for mahala ukuze isupport lo mbuso wamaRoma. Ezinye zazo ziyasindiswa njengoba ivangeli lifika nje. La uPetru ukhuluma specifically nale igqila ezayisebenza endlini. Lela gama elithi servants, zinceku, lichaza ama domestic slaves. Oiketes elentuzeni kwisiGreek, igqila ezayisebenza endlini, zihlala nabo labantu abawomaster bazo. Uthi ke mayithi thobelani abaqashi, iBhayibheli lesiZulu la seliya applya into efundiswa, kodwa akabhalanga ukuthi abaqashi uPetru, wabhala omaster. Khuluma ngomuntu owunayo into esingasanayo ke manje, kodwa yayikhona ngalezo izikhathi. Umuntu uyam-owna lo muntu oyisigqila, umaster wakho mthobele wena sigqila. Ukuthoba nje basasho last time ekuthobeni ugovernment kuchaza ukuranka under umuntu, njengase
njengasembuthweni kwi-military kuno commander kunama levels okeneli nosayitsheni wena mawuyisosha elingaphansi kwe-authority uyarenka ngaphansi kwayo makuthiwa hey uba ne-attention makuthiwa march uyamasha makuthiwa kiwe empini uyakhona awubuzi imibuzo isosha alibuzi awumencane commander sixoxe lento isosha lenza lokho elikushiwoyo so ke la gama elithi submit lichaza to obey imiyalelo yalomuntu okuphethe bathobeleni ngokwesaba konke meaning ukwesaba ukuba offender ukwesaba ukwenza izinto eziphambene nento abayifunayo wena oyisigqila osebenza endlini yalomnumzane mthobele uwesabe into yokumoffenda bese edukuthi kungabi nje kwabalungileyo nabamnene kuphela babe khona abalungile in fact kwakhona igqila ezayingafuni ukuyeka ukuba igqila nyakusisamento elidala siyabona ngazo azathi uNkulunkulu kwaIsrael uma isigqila singafuni ukukhululwa kumnikazi waso akogqobhoza la indlebeni kubonakala ukuthi isigqila sakhe ke forever ngoba abanye babephethwe kahle uyamajina ukuba noAbraham esumaster wakho udla kahle lana indoda kaNkulunkulu lena uphethwe kahle awufuni ukuhamba ngoba kuwes ngaphandle kunala iqiniso khona igqile ezayiphila no master abalungile abamnene banobulungiso bayiphatha ngendlela efanele futhi abekho harsh umuntu uphathwa ngobumnene uthi kodwa uPetru kungabi labo nje kupheleni bathobelayo kodwa nakulabo abanesihluku bakhona babe nesihluku indoda engakholwa ayikwazi nokuthi uyini uyimbuzi ngempela uyinkomo ngempela uyinto nje yokusebenza emasimini uyinto nje yokujuluka awusiyo umuntu emehlweni akhe phatha ngendluzula akanalo iqiniso kuwena akekho fair sometimes ushayelwa izinto ezingekho uthethiselwa izinto ezingekho ukhuluma nakubanjalo uthi abazalwane abayigqila phansi kwabantu abanjalo ababathobele amen uthi amen kwangempela now mawuzothobela umuntu onesihluku ukuhlupheka lokho kusho kuze ukuhlupheka kuwena ngakho uPetru kudinga achaze asho some more ukuthi umuntu kumele ayenzeleni lento umuntu osindisiwe verse 19 ngokuba lokhu kuyabongeka uma umuntu ngenxa kanembeza ngokuyintando kaNkuluNkulu ethwala izinsizi noma ehlushwa ngokungafanele nasi izathu sokuqala abamele ukuyenzela yona lento iyabongeka emehlweni kaNkuluNkulu it is a gracious thing into enhle uNkulunkulu mayimbona umzalwane ethobela umuntu ongamphethe kahle umnikazi wakhe lapha amsebenzela ekhaya emthobela hayi ngoba esaba isitswebhu ngoba babeshaya kwangempela kodwa emthobela ngoba uNkulunkulu uthe akamthobele wesaba uNkulunkulu ufuna ukwenza okuhle emehlweni kaNkulunkulu uyachazeka uNkulunkulu mayibonto enjalo mayibona umzalwane ezehlisa la khona abanye bevuka umbhejezana bengafuni ukuzehlisa ekwenza ngenxa yokwesaba uNkulunkulu yinhle leyo nto emehlweni akhe yinto ebongekayo kuNkulunkulu kuthi akayincome leyo nto iyamchaza uNkulunkulu leyo nto lisho lokho lelagama lithi kuyabongeka it is a gracious thing yinto enhle emehlweni akhe now lento noma ibhalelwa igqila la kodwa le principle iya apply kithina sonke njengabazalwane kuma relationships ahlukahlukene ngoba noma thina singa-ownwa abantu manje sabantu abakhululekile eSouth Africa kodwa sometimes uyayinikela wena ukuphathwa umuntu emsebenzini une-manager kuphethe une-supervisor unenduna ekuphethe ngokuvuma kwakho ukuthi ayikuphathe ngoba uzohola imali so ke lamavesi kanje ekudileni nomuntu okuphethe olungile nongalungile uNkulunkulu ufuna ube umuntu othobile kulezo indawo uyayithobela le manager uyamthobela lomyeni okuphethe uyamthobela lomzali okuphethe even if sometimes engakuphethe ngendlela efanele sometimes uyabona ukuthi wenziswa komuntu ongalungile abukho ubulungiswa la lento engiyithethiselwayo kufanele ngabe ngiyayithethiselwa lento le kumele ngabe kuthethiswa omunye ngishawela into engafanele uthi uNkulunkulu kulawo relationships anjalo iprinciple ukuthi umzalwane
uba umuntu othobekayo, leyo nto iyabongeka enkosini. Sometimes akakuphethe umuntu kodwa omunye umzalwane noma umngane nomuntu enijwayelene nje naye ukhuluma kambi nawe, wenza into embi kuwena. Ngesikhathi uzehlisa ungaphindiseli, wehlela ngenzansi, wena umdedela phakame kube ngathi uyena owazi kangcono, abukise ngayo kwezinye izikhathi ungalwi noma kade kuthiwa ubungalwa nangamazwi. Leyo nto yinhle emehlweni kaNkulunkulu. Mawenza njalo ngenxa yokwesaba uNkulunkulu, yazi uNkulunkulu uthe zehlise njengomzalwane and uyakwenza lokho ngenxa yakhe. Uyachazeka uNkulunkulu uma ebona umuntu ezehlisa, ebekezelela ukungaphathwa kahle, ekwenzela udumo likaNkulunkulu, ethi Nkosi wena uthe angenze kanje, ngizokwenza kanje noma abantu beqhwakela phezulu kwekhanda lami, kodwa ngoba wena ushilo sengiyenzela wena. Uyayithanda leyo nto uNkulunkulu, inhle. Amen. Uthi reason number 2 verse 20. Kunamvuzo muni uma ukubekezelela lapho nishayelwa enikonileyo na? Kepha uma nibekezela lapho nihlushwa nibe nenze okuhle, lokho kuyancomeka kuNkulunkulu. Khuluma ngomvuzo ke manje. Uthi awukho umvuzo wokubekezela uma ushaywa. Uma ethi mawushaywa akakhulumi metaphorically, akenze singathekiso. Babeshaywa okwangempela, kwakuyipunishment ejwayelekile yeyiqila. Ekakhulukazi lezi zayisebenza emasimini ngoba zayibuye ivilaphe, umuntu anqene ekhathele, babeshawa okwangempela ngezitswepu nangeinduku. Umnikazi wesigqila wayinelungelo ngisho lokusibulala isigqila sakhe. Zayingena rights ezigqila. Wawungeke ukwazi ukuya enkantolo uthi uyangihlukumeza lo. Wawufana neproperty njengethuluzi. Umuntu walisebenzisa ithuluzi lakhe, uma ngesikhathi elisebenzisa kwenzekile laphuka laqhephuka uyalahla landelinye. Nalabantu ababeyigqila babebonwa ngaleyo ndlela. Uthi kuPetru kunamvuzo muni uma nibekezela manishayelwa ukona kwenu. Sometimes igqila zayintshontsha. Sometimes igqila zayigoloza ngempela zingasebenzi la kufanele isebenze khona. Sometimes zayiqamba amanga ukufihla izinto ezithize bese ziyashaywa. Uthi uPetru awukho umvuzo kuNkulunkulu uma uzophanishwa ngento oyenzile. Kunjengokuboshwa komzalwane. Awukwazi ukuthi mawuboshwa uboshelwe ukuthi untshontshile bese uthi kunomvuzo omuhle kuNkulunkulu ukuboshwa kwabantu abakholwayo. Iqiniso lokho linga-apply kuwena mawenza ubugebengu. Ngoba bukhona ubunzima obufika ngenxa yezenzo zethu njengabantu, izinto ezenziwe yithina bese ilethi inhlupheko. Akukhulunywa ngalezo zinto makuthiwa kunomvuzo. Lezo fanele uyibekezelele ngoba uvuna okutshalile. Uthi kepha uma nibekezela lapho nihlushwa nibe nenze okuhle, lokho ke ayikuyancomeka kuNkulunkulu. Ubekezela kade ulindele ukuthi unconywe ngoba wenza into enhle. Okungenani ubulindele ukuthi uyekweke nje kungashiwo lutho ngoba wenza into enhle. Kunalokho awunconywa, awuyekwa, uyahlukunyezwa ngenxa ukuthi wenze into enhle. Bese kunokuthi ulwela amalungelo akho uvuka umbhejazane, wena bese uyabekezela uzehlise ushiyele kuNkulunkulu. Leyo nto iyancomeka enkosini, usho njalo uPetru. Mayithi iyancomeka kade ethe kunamvuzo muni mawonile, kusho ukuthi lokuncomeka kuhamba nokuvuzwa. uNkulunkulu uyabavuza abantu abenze njalo. This is reason number 2 ukuthi simele ukuyenzelani lento. Sizehliselani abantu bebukisa ngathi? Okokuqala ngoba yinhle emehlweni kaNkulunkulu leyo nto siyenza ngenxa yakhe. Okwesibili ngoba inomvuzo. uNkulunkulu uzozivuza. Uyabala uNkulunkulu. Every time wena uzehlisile abantu beqhwakela ekhanda lakho, uyabhala encwadini yakho uNkulunkulu. Khona incwadi ezulwini eziyovulwa ngelanga lokwehlulela ezibhalwe zonke izenzo zethu. uNkulunkulu ngeke alibale ukuthi wena wake wazehlisa. Ngeke alibale ukuthi wena uqagulisana namazwi ukuze kube nokuthula, wena njalo wehlela ngenzansi. Ungathi kuyoze kube yinini abantu beqhubekile nje kuyoze kube ilanga lokuvuzwa. Kunomvuzo uNkulunkulu awubekele abantu abazehlisayo. Belikhumbula ivesi elithi bonke abayiphakamisayo bayokwehliswa. Liyaza lelo langa. Bese sikodwa bonke abazehlisayo bayophakanyiswa. Liyeza lelo langa. uNkulunkulu
uyoyibhalansisa wonke amaskeli. Abakade beqhwakele bayoba ngaphansi, abakade bengaphansi uNkulunkulu abanikeze umvuzo obafanele. Manje uyasibona lesi slave sibuswa lo master ongasiphethe kahle kodwa siyazehlisa. Ngelinye ilanga kuvuke i-temptation engathi singamvusa ngo-right ngoba mhlawumbe intwana encanyana nje ukuthi inemali kuphela. Bengayiqumba phansi. Siyibamba isigqila kuthi asiphendule ngoba siyakwazi nokukhuluma, siyakwazi ukuqagulisana ngamazwi, singamhlula nangamazwi kodwa sibamba ulimi lwaso. Manje uSathane uthulelana wena, umyekelana. Sithi isigqila ngoba kuhle kuNkulunkulu futhi kunomvuzo uNkulunkulu angibekele wona. Nathi njengabazalwane simele ukuba njalo emsebenzini, simele ukuba njalo emakhaya, emshadweni yethu. Abazali nezingane simele ukuba njalo ezikoleni, bapha abafundayo abakholwayo. Angithi amen. Nimele ukuba njalo ezikoleni, nehlela ngenzansi nina kothisha, nehlela ngenzansi nakwezinye izingane. Anisiwa amabhokolo alwayo angabhedelwa. Umzalwane uyabhedelwa. Amen kuleyo kubhedelwa. Uyazehlisa umzalwane ngoba ulinde umvuzo kuNkulunkulu. Number 3 uyashubisayo kancane. Uyayicaka impela nale genge yeprosperity ma uphethe khuluma nje. Uthi verse 21, nabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, wanishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Nabizelwa khona lokho ukuthi nibekezele uma nihlushwa kade nenze okuhle. Nabizelwa ukuthi nina nibe abantu ababekezela behlela ngenzansi uma abantu benihlukumeza kade nenze okuhle. Kanjani Petru? Uthi ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, wanishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Anithi nithi nina nabafundi bakaJesu, nithi uJesu uyinkosi yenu nomfundisi wenu nabalandeli bakhe. Manini-ke nginitshela ukuthi uJesu waphila kanjani kusho uPetru. Wahlushwa ngenxa yenu futhi okokuqala nje. Kodwa ekuhlushweni kwakhe uJesu siyayazi indaba ukuthi sofunda futhi ngayo manje ukuthi wayehlawulela izono zethu ukuze sixolelwe. Kodwa enye into ayiyenza uJesu ekuhlushweni kwakhe ukusibekela isibonelo sokuthi sisilandele sambe ezinyathelweni zakhe ngendlela ahlushwa ngayo, ngendlela enza ngayo mayehlushwa. Nathi kumele simlingise uJesu senzise okwakhe uma singena ezinhluphekweni. Uyasitshela ke kuverse 22 ukuthi uJesu wenza kanjani ngesikhathi esezinhluphekweni. Uthi kuverse 22, ongazange enze isono nokungafunyanwanga inkohliso emlonyeni wakhe, owathi ethukwa akaze aphindisela, ehlushwa akaze asongela umuntu. uJesu akakaze enze isono. Ayikho into ephambene nentando kaNkulunkulu ake ayenza. Futhi akakazone ngisho nangokukhuluma nje. Akakaze akhulume amanga, even nalamanga okuthiwa mhlophe. Angazi kanjani lawo. Kodwa akakaze uJesu wakhulume, ayikho into embi akayenza, ayikho into embi ake ayisho. Wenza okuhle kodwa okuhle okuphelele. Kodwa noma kunjalo wathukwa. Bamkhuluma kambi. Bathi usebenzisana nenkosi yamadimoni uBeelzebub. Unedimoni lo. Enze okuhle kodwa engakaze akhulume ngisho into erongi. Bathi uhlambalaza uNkulunkulu, umuntu ongamazi uNkulunkulu mayethi yena ulingana noNkulunkulu. Bamthuka ngezinto eziningi ezahlukahlukene, bembeka amacala angazange azawenze uJesu. Kodwa ebe enze okuhle kodwa. Futhi wahlushwa ngesikhathi eboshwa, beyomenzisa leli cala elaliyamanga, washaywa, wafakwa umqhele wameva, bamkhumula wanqunu, bamthimisela ngamathe, babukisa ngaye nje laphana amasosha. Emva kwalokho wayiswa esiphambanweni, washalelwa ngezipikili esiphambanweni, wezwa okubanganisayo ubuhlungu esingakaze sibuzwe thina, wagwazwa esayidini enqunu in public kubantu bonke lelo hlazo engazange enze okumbi.
enze izinto ezinhle zodwa futhi eziphelele. Waresponda kanjani? Akazange aphindisele. Kunalokho wathi baba baxolela bakwazi abakwenzayo. Akazange abasongele. Athi ngizonithola nini. uNkulunkulu uzonithola nina, ngiyabuya futhi. Akazange akwenze konke lokho, wazehlisa lithi kwenye indawo wayengewundlu, elembo. Ayilwi mawuyinquma, akufani nanenkunzi yenkomo. Ingazi kubhokode ngezimpondo noma ikushaye ngezinyawo, iwundla lilwi. uJesu wayenjalo. Uthi uPetru ke wayeshiyela isibonelo. Ake uthi wayeshiyela isibonelo sokuthi silandele ezinyaweni zakhe ekubeni amawundlu kubantu. Umzalwane akasiyinkunzi emdwayidwa. Kade ngasengilwa mina. Bazongizwa kahle. Cha. Uyazehlisa umzalwane unjengewundlu uma abantu bemthuka. Bayakuthuka, bayakuhleba, basho into engekho ngawe. Akazange aphindisele uJesu. Wayishiyela wena isibonelo. Uma bekuhlukumeza akazange abasongele, let alone ukuyiphindisela. Khumbula wayenawo amandla. Siyatshela ukuthi wayengabiza amaviyo ayinqwaba eingilosi, amabutho. Ingilosi iyodwa nje ikwazi ukuqothula ama-thousands empi. Mayisebiza ama-hundreds eingilosi, akekho wayeyosurvive lapha kaIsrael. Kodwa akazange akwenze lokho ngenxa yokufuna ukuhluphekela thina. Nansi-ke indawo esizayo bangcwele ngoba lento fanele siyenze kodwa inzima. Kodwa kunendlela yokucabanga ekwenza ukwazi ukuzenza lezi zinto. Kunendlela yokucabanga ekwenza ukwazi ukuzehlisa umuntu mayikhuluma kambi nawe. Mayiqambela amanga ekuhlebile donsela phansi isithunzi sakho. Khona indlela yokucabanga ekusizayo ukuthi ukwazi ukuyenza lento. Mawuqhubeka noverse 22. Iyakutshela ukuthi uJesu nawayicabanga kanjani. Uthi kodwa wayinikela kulowo owehlulela ngokulunga. Mayithi wayinikela likhuluma sengathi wayinikela yena. Kodwa kwisiGreki alisho ukuthi wanikela ini, lithi nje wanikela kulowo owehlulela ngokulunga. Liqonda ukuthi wanikela labantu ababemhlukumeza kuNkulunkulu. uNkulunkulu ozobehlulela ngokulunga labantu, mina ngidinga ukubehlulela. uNkulunkulu will deal with them. Futhi uzodila nabo ngendlela efanele uNkulunkulu elungile. Wayinikela yena uqobo lakhe yebo. Into uthi omunye kuzokwenzekani kumina mangiphila kanjalo. Unikela uNkulunkulu kwawena ukuthi kuzokwenzekani kuwena, kuzophelelaphi ngawe uma wenza kanjalo. uNkulunkulu unamandla onke. Ayikho into emahlula unokuhlakanipha konke, angakwazi ukukuvikela, angakwazi ukukhipha noma vuma ufe kuleso simo ngokuhlakanipha kwakhe. Akise kulowa mvuzo lowani. Nesimo nje sisonke uJesu wasidedelela kuNkulunkulu Baba ukuthi uyena ozobona ukuthi ngigcina ngifile, ngifanini kanjani, bazongenzana enye. Njengoba besangithuka nje, besangifaka umqhele wameva, mhlawumbe basazongikhwifela ngamathe, ngisazoshayelwa izipikili, ngizogwazwa ngomkhonto, ngizokwenziwani, ngishiyela kuNkulunkulu Baba yonke into ngalesimo. Ukwenze njalo kuyakwenza ukwazi ukuzehlisa, ngoba awuzami ukulawula ama-outcomes. Awuzami ukuvikela isizwe sakho, awuzami nokwenza ijustice. Omunye akehli ngoba engeke afanele bayeke kwabantu abenza kanje. Nami ngibuye ngibe naleyo nkinga leyo ekhuleza emsebenzini. Ayekwe, ngenziwa lutho kuyena. Ngibone sengathi mina okufanele ngimqondise. uJesu akenzanga njalo, wamyekela kuNkulunkulu. Webazalwane, singayiyeka igilamkhuba zonke, ngoba kunoNkulunkulu owehlulelayo futhi owehlulela ngokulunga. Thina sometimes sihlulela ngokungalungi, kodwa yena uzazi zonke izono zinjengoba zinjala zikha ikhohlwayo. Futhi akathathi intshontsho, ulungile. Asikho isono esingayukugwetshwa uNkulunkulu. Ngakho ungamyeka umuntu, ungamgwebi wena, ngoba uNkulunkulu will take care of leyo nto. Eyami impindiselo mina ngiyophindisela kusho iNkosi. Ngakho nina ningakwazi ukuyiyeka izitha zenu. Masomile sinika amanzi, masilambile sinika ukudla. Mthande wena, umhloniphe, uyithobe mawukuthi ukuphethe, umyekele kuNkulunkulu. Ukhona amen bangcwele.
Number 4, verse 24. Ngikuneza izizathu ukuthi indaba for uzehlise. Uthi mayikhuluma ngoJesu ngalokhuhlupheka kwakhe, kwakunenhloso yokusenza sibe abantu abalungile. Verse 24, owathwala izono zethu emzimbeni wakhe. Uthathela ku-Isaiah 53, yakhumbula amavesi ku-Isaiah ekhuluma ngenceku kaYahweh, uverse 12 lo. Wathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. uJesu wathatha izono zethu wayithwala njengeyilwane zemhlatshelo kwiTestament elidala ezayithwala izono zabantu. Umuntu wayibeka isandla phezu kwalembuzi le noma lesi sikhaphu. Ngokubeka isandla kuba sengathi utransfer konke ukona kwakhe ukutransferela kule silwane lesi. Bese silwane siyabulawa kube sengathi ke kufe yena ngezono ingakho exolelwe. Izono zakhe seyihlawulelwe, zikhokheliwe, ziphanishiwe ngokufa kwalesi silwane. uJesu wathatha izono zethu wayibeka kuyena. Wonke amacala ethu sake sawenze siyoke siwenze abekwa kuyena. uNkulunkulu wambulala esiphambanweni, ngaleyo ndlela wawathwala amacala ethu, wayithwala izono zethu emzimbeni wakhe, ngoba umzimba wakhe owaba inhlawulo yezono zethu. Umethi emthini uchaza nje ukuthi isiphambano sasenziwe ngokhuni. Babesika izihlahla ukuze bazenze, ngakho elinye igama lokukhuluma ngaso kwakuthiwa nje umuthi. Hayi ngoba kwakuyinto eqondile nje, sabanye befuna agusha yonke into engathi ishu. Hayi ngoba akusho ukuthi kwakumuthi oqondile, kuchaza nje ukuthi kwakuwukhuni, wood. Kodwa lwalumka nje nalokho kodwa kusho lutho okutheni. Uthi ukuze wakwenza lokho wathatha izono zethu kuyena emzimbeni wakhe esiphambanweni wayifela. Nasi isizathu sokuthi izono zakho zifelwe, ukuze sithi sesifile ezonweni sife maqondana nesono. Okuchaza uma ucabanga umshado, usenami uma ucabanga umshado, uPaul ukhuluma kanje kwabaseRoma mayichaza lento yokufa maqondana nesono. Umuntu wesifazane ushadile nomyeni wakhe, uboshelwe kuyena mayisaphila. Uma emshiya umyeni wakhe ayogana omunye kuzothi uyaphinga, usho njalo uPaul. Kodwa mayefa umyeni, lowo mshado usuqhephukile, uphelile, awusekho umshado. Mayegana kwenye indawo ngeke kuthiwe ukuthi uyaphinga. Nathi maqondana nesono kube khona ukufa. Ngakho bewukade ugana isono wena, bewukade umakoti wesono, sikwenzisa umathanda isono, sewufile maqondana nesono, sewukhululekile, sewungagana enye indoda. Le ndoda oyiganayo la ukulunga. Ufile maqondana nesono, uphelele umshado, buphelele ubudlelwano, bese ugana ukulunga. uJesu wafa, wahlupheka khona wena uzoqhephula umshado wakho nesono, akuganisele ekulungeni uJesu. Ngamanye amazwi, weyigqila enhlukunyezwayo, zithobeni ningavuka umbhejazane, ngoba uJesu wafela ukuthi nibe abantu abalungile abakwaziyo ukuyithoba. Wemzalwane ohlukunyezwa abanye abantu, wozehlisa, ngoba uJesu wafela ukuthi wena ube umuntu okwaziyo ukuzehlisa. Awuqede umshado wakho nempakamo, awuqede umshado wakho nenkani nokuzazi, awuthintwa wena uphuma silwe. uJesu wafa khona uzoyeka ukuba njalo. Ngakho gana manje intobeko, gana ukuba yiwundlu, uyeke ukuba inkunzi emdwayidwa. Uma iqedela uverse 24 uthi ngemvimbo yakhe naphiliswa. Ukhotha again Isaiah 53 uverse 5 lo. Imvimbo yakhe le ashawa yona esiphambanweni njengoba ekhuluma ngayo yasiphilisa. Usakhuluma ngolokuphiliswa ezonweni la, icontext yakutshela ukuthi ukhuluma ngani. Isono asifani nje kuphela nomyeni okumele ufe ukuze ukhululeke kuyena, kodwa sifana nanesifo. Isono siyakugulisa, vele izilonda zokugula, izilonda zempakamo nenkani nani nokukhuluma kambi ziyavela emzimbeni wakho uma usagula ngalesifo kuthiwa isono. Kodwa uJesu wafa khona uzophiliswa, bese ziyaphela izilonda, kuphela ukukhwehlela kwesono, iphele lenkani namazwi aqinile awumkhuhlane ovela ekuguleni okungaphakathi kwesono. uJesu wafa khona ezokuphilisa. Manje sewuphilile wena, ngakho zehliseke uphile ngalendlela uJesu asiyala ngayo. Amen.
uIsaya bathanda usuke engakhulumi ngokuphiliswa ezifweni. Ma ethi ngemvimbo yakhe saphiliswa, ukhuluma ngale yanto inceku kaYahwe eyayizoyenza ukuthwala izono zabantu khona bezoxolelwa ngenxa yazo ngenxa yokufa kwayo indodana noma inceku kaNkuluNkulu uma ikhuluma lapha kuIsaya 53. Akakhulumi so much ngokuphiliswa ezifweni. Siyazi isikhathi la khona uNkulunkulu eyozivusa emathuneni, emva kwalokho ngesisaphinde sigule, ngeusaphinde ube nesifo, siyobe sesiphila perfectly forever. Lokho kuza nepackage yokuglorify, yokukhazimuliswa mawuJesu ebuya. Izwi laNkulunkulu lesithembisa ukuthi manje siyophiliswa ezifweni zethu. Makuwukuthi uJesu wafela ukuthi siphile ezifweni, akufanele ngabe kuyenzeka singaphili. Njengokuxolelwa kwezono, uma uJesu afela ukuthi sixolelwe izono, akwenzeki singaxolelwa izono. uNkulunkulu ulungile futhi uthembekile ukubaxolela bonke abayivuma izono. Ngeke angayixolela uNkulunkulu izono uJesu eseyifele. Mawukuthi wafela nokuthi singaguli, ingabe phela uNkulunkulu akavumi ukuthi sigule. Niyezwa bathana? Uyavuma uNkulunkulu isigule futhi sigula size sife njengabantu bonke. So ke leli verse alikhulumi ngokuphiliswa kwemizimba yethu manje la emhlabeni. Mawufuna ukuapply ekuphilisweni, khumbula ukuthi into eyokwenzeka mhla sivuswa emathuneni. Akusho ukuthi uNkulunkulu akasiphilisi ke masigula. Cha, uyasiphilisa ukuthi nje akusilo lela verse elisho njalo. Siyacela uNkulunkulu masigula, siyakhuleka ngokwentando yakhe asiphilise. Sometimes avuma ukuthi ukugula kuqhubeke ngokweinjongo zakhe. Futhi ungenzanga lutho njengoba sifunda la ukuthi abantu bahlupheka bengazange benze lutho. Amen. Right, nginaso isikhashanyana thani-ke ngiclarify izinto ezimbalwa. Kodwa before ngiclarify ithi ngikusummarize ukuthi kuthiwani la. uPetru ufuna igqila zibathobele imali kunento engigejala. Kunepoint lokugcina engilishiyana. Verse 25. Ngokuba nani njengezimvu ezidukileyo, ukhotha uIsaiah again 53 verse 6. Kodwa manje senibuyele kumelusi nomphathi wemphefumulo yenu. Ningakamazi uJesu nanjengezimvu ezidukile, engenamelusi, ezihamba idlwanguza noma ikuphi futhi ezibheke ekufeni ngoba izimvu engenawo umelusi ayinawo umuntu ozoyivikela, ziyofa lezo zimvu ezinjalo. Nani njalo nani, kodwa manje senibuyile, uJesu nibuyisile, nabuyela kumelusi, uJesu umelusi, nomphathi, umphathi lela gama lithi overseer, usupervisor la qhamuka khona igama lithi bishop. Makuthiwa befundisi bawo supervisor, ilona leli gama babelusi no supervisor njengoJesu, uJesu umelusi no supervisor nqangi. Bese thina befundisi kuthiwa sama under shepherds aphetho yena. So ke uJesu sibuyele kuyena njengomelusi wethu nomphathi wethu, okuchaza ukuthi manje sesivikelekile. Sesinomuntu osiholayo ositshela ukuthi asambe kanjani khona singazukubhujiswa. Futhi uyena ke othi hambani ngokuyithoba, ingakho igqila kumele zizehlise okwangempela. Amen. Some clarifications, mhlawumbe ngizokwacover wonke kodwa a few. Lento yokuthiwa igqila azibathobele abantu abayihlukumezayo, ingabe isho ukuthi nathi uNkulunkulu akafuni yini senze indlela esingakwazi ukuzenza ukuyikhulula kubantu abasihlukumezayo na? Yawuza umbuzo. So into yokuqala ukuyikhumbula la ukuthi icontext yayihlukile. Igqila zayingenayo indlela yokwazi ukuyikhulula, zayingenamalungelo, zayingakwazi ukuya enkantolo. Thina njengoba sikwazi ukuya enkantolo, singaya enkantolo, umzana uyakwazi ke enkantolo, siyambona uPaul eyisebenzisa inkantolo. For example, Revelation chapter 22, angisana isikhathi sokuya manje, amaJuda afuna ukumbulala eJerusalem, ubanjwe amaRoma okuyiwona ayinegunya lokubulala umuntu. Uma amaRoma efuna ukuplease amaJuda, afuna ukumnikela uPaul kumaJuda, uthi uPaul ngiaphila kuSiza. Ayi-appeal lesi sinqumo lesenisithathayo, ngiaphila ku-empire. Akekho ozonginikela kubona ngoba ngiya-appeal, usebenzisa i-legal system nezinkantolo ukubalekela ukufa. uPaul ayikho inkinga ukumyisa umuntu enkantolo, umyise ecaleni. Amen. uPaul kwabaseKorinto yakhuluma ukuthi abazona kumele bayisane ezinkantolo bebodwa, bayilungisa izinto.
Yebo kufanele kube njalo phakathi njengabazalwane. Uma ninenkinga ekhaya, unenkinga nomunye umzalwane, ilethe ebandleni sizama ukuyilungisa. Kodwa ukhuluma la, maye ekhuluma kwaseKorinte ngezinto eyingatheni, uthi bayarobhana. Benzana into mhlambe khona ongayibunga sayibuyisile imali yomunye, khona into eyinjalo. Uthi umzalwane akadinga ukuvuka umbhejazane, angakwamukela ukoniwa noma ibandla lizama ukuyilungisa indaba enjalo. Kodwa nangomuntu ufuna ukukubulala, nangumyeni uyakushaya ekhaya. Mase uyilethile ebandleni akupheli, ungamyisa emaphoyiseni, ungamyisa enkantolo. Ungambopha. Nangumphathi emsebenzini okwenza izinto ezimbi, ungamreporta ku-HR, kuvulwa icala. Akasho ukuthi lokho akungenziwa ngoba eyethi context ayifani ncamashi necontext yezigqila, zona zayingakwazi ukwenza any of those things. Kwakungekho lesigqila singaya khona, kodwa futhi uyabona asazukisa emavesini ngqo, kodwa ku 1 Corinthians 7 uthi uPaul uma igqila ziba nethuba lokukhululeka, lokwazi ukucebuka kulo master, azolithatha lelo thuba. And ayivela amathuba sometimes isigqila kwenzeke sithola imali, sibe nemali, singabuthenga ukukhululeka kwaso bese siyakhuleka. Uthi uPaul abokwenza lokho, akathatha umzalwane, akaku-enjoy ukuba isigqila, ahlale kulobo budlelwane noma bunjalo. Mayikhona indlela kubalekele ukuhlukumezeka. Izwi laNkulunkulu lisifundisa kanjalo, noma ngingasakwazi manje ukungena konke lamavesi. So into esiyifundayo bangcwele, kulezimo uNkulunkulu akubeka ngaphansi kwazo, sometimes uyahlukumezeka, uNkulunkulu ufuna ube umuntu ozehlisayo, hayi umuntu olwayo. Wena njengomzalwane ufuna ube umuntu ozehlisayo ngoba lokho kuhle kuNkulunkulu, kunomvuzo kuNkulunkulu. uJesu wakwenza naye ekubekela isibonelo, futhi uJesu wafa ukuze ube umuntu olungile okwazi ukubekezela nasebunzimeni. Kodwa mawunayo indlela yokuphunyuka kulobo budlelwane, ungahlali phela nomngani olokho ekuhlephula ngempama ka right, uthi wena uJesu uthe asimnike no left, suka kuyena. Usho kanjalo uJesu kwezinto uthi mabenihlukumeza kuleli dolobha anobalekela kwelinye. Kodwa mayingekho indlela yokubaleka, sometimes kuyenzeka ngempela, ayikho indlela yokuphunyuka la, then uyazehlisa njengomzalwane, ubekezele, umyekele kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyomqondisa, futhi uNkulunkulu uyaqondisa ngempela. Udlula amajele, udlula into wena obungamenza yona umuntu, kuhle ukumyekela enkosini, imgwebe inkosi, igwebana kangcono then abantu bengakwazi ukumgweba umuntu. Amen. Asenze njalo ke bathanda. Ngoba sibuye sixabane thina, khona la enkonzweni la. Sixabane kushunquthuli ngempela, xabane abazalwane. Ingoba sometimes asiyenzi lento le. Amen. Asibe nabantu abazehlisayo, obayeka abantu. Ungabi nelukuluku lokucorrecta zonke izinto, especially mazenziwe kuwena nje. Amen. Angisho ukuthi ningasho makhona ungahambi kahle ngoba asifuni ukulungisa, kodwa asiwazini lo mgomo lo wokuthi umzalwane uyazehlisa abekezelele inhlupheko engenzanga lutho. Kuhle kuNkulunkulu, uyakuvuza uNkulunkulu kwenze njalo. uJesu wenze njalo, yena kubekela isibonelo, futhi wafa uJesu khona wena uzoba umuntu okwazi ukwenza into ezinjalo. Asithandazeni.